Ngemuva kokuba ummeli kaMajola efake ingcindezi namhlanje, inkantolo igcine ivumile ukuthatha umfanekiso wevideo okhombisa ukubulawa kuka-DJ Warras njengobufakazi obugunyazwa inkantolo ngemuva kokuba ibisichithile isicelo sokuba ibukwe izolo. The video footage, I will admit it as Exhibit 1. And the photo, it will be Exhibit E. Ngalo mfanekiso, uMabunda ubehlose ukubonisa inkantolo ukuthi uMajola akaveli kulabantu ababili ababonakala bebulala uDJ Warras. The state has failed to provide footage. We have the footage from a third party who is a reliable source and don't have to deal much with the admissibility issues. So to help the court to make an assessment, to have a look at that particular video footage. It's circulating, it's everywhere, it's there for everyone to see. Ngemuva kokuvuma ukuhlonza lo mfanekiso wevideo njengobufakazi, inkantolo ihlehlishe isinqumo sebheyili. Mr. Majola, please stand up. Case is postponed to the 26th of January. It will be for court judgment. You are still in custody. Kusenjalo, inkantolo yemantshi yaseBoysens isihlehlisele isonto elizayo isinqumo sebheyili somlisa odabuka e-Ethiopia osolwa ngokuthumba intsha eyi-12. Kubikwa ukuthi le ntsha yabonakala eMalberton eGoli ihamba emgwaqeni ingaqokile ngokuphelele. uMantesnot Lendido Erisado oneminyaka engu-47 ubudala ubhekene namacala ayi-12 ukuthumba kanye nelokubalekela amaphoyisa. Sisekhona eGoli ababekumengameli bakuleli uThabo Mbeki kanye noJacob Zuma namhlanje bebethula izathu eKhomishaneni kaGampepe zokuba kungani bafaka izicelo zokuba ijaji eselathatha umhlala phansi uSisi Gampepe lishenxe ekubeni ngusihlalo bekhomishana ephenya amacala ekhomishana yamaqiniso nokubuyisana iTRC. uZuma noMbeki bagcizelela ukuthi izicelo zabo ayihlosile ukuvimba ukutholakala kwezimpendulo emacaleni eTRC angazange ashushiswe kepha bathi bafuna isigcawu singachemi namuntu. Ummeli kaMbeki uthi uGampepe angeke ahlulele ngokufanele njengoba eke waba sekomidini likashwele leTRC. Justice Gampepe was appointed as the deputy NDPP in September 1998 up until December 1999. And at a time when the HRIU was operational within the NPA, the mandate of the HRIU was not peripheral to the subject matter of this commission's mandate. uGampepe usolwa ngokungayiphathi ngendlela efanele ngokweluleka ohola ubufakazi uAdvocate Ishmael Simenya ngokuthi kufanele aqhube kanjani esinye seyicelo kuyo lekhomishana. So the Galata group told us that Justice Gampepe was involved in the Human Rights Unit. We know that the Human Rights Unit advised on policy for effectively prosecuting related to the prosecution of DRC cases. That's the first block. Once we were told this, my client sought clarity on the particular nature of Justice Gampepe's involvement in the Human Rights Unit. Isigcawu sekhomishana kaGampepe sahlehliselwa kulenyanga emva kokuthi kube khona abaphikisa ukuba khona kohola ubufakazi kule khomishana uAdvocate Ishmael Simenya. Isigcawu siyaqhubeka.